Ngicela sikuncwadi yesambulo chapter 14. Incwadi yesambulo chapter 14. Ngiyacabanga ukuthi chapter 13 sesiqedile nje ngokusizwa uNkulunkulu. Now chapter 13 ubuhlangene no14. But kunengxenye la ku chapter 14 esingayifundanga. Ilama verse wokuqala awu5 from verse 1 to 5. Bese ngakawafundi lo mavesi. So namhlanje sike sihlale kulo mavesi, Sambulo 14 verse 1 to 5. Mase sifikile singaqala nje ukufunda Sambulo 14 verse 1 ukuya ku5. Ngase ngibona, bheka iwundlu limi entabeni yaseSiyoni, kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyi144, benegama lalo negama likayise lilotshwe emabunzini abo. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini, linjengezwi lamanzi amaningi, nanjengezwi lokuduma okukhulu, nezwi engalizwayo lalinjengelababebetha amahabhu, bebetha amahabhu abo. Bahlabelela igama elisha phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwezidalwa ezine namalunga, kepha akubangakho onamandla okufunda lelo gama, kuphela abayizinkulungwane eziyi144 abathengiweyo emhlabeni. Labo yibo abangangcoliswanga isifazane ngokuba bayizintombi. Labo yibo abalandela iwundlu noma liyaphi, nabo bathengwa ebantwini, babelulibo kuNkulunkulu nakulo iwundlu, nasemlonyeni wabo akufunyaniswanga amanga, kabanasici. Amen. Amen, amen, amen. Laba bazalwane sifunda group ekuthiwa 144,000. Now le group njalo iyavela la kwincwadi yesambulo. Isambulo masikhuluma ngesikhathi sokugcina. Uma sizokhumbula besike safunda ngomlando webandla. La sasifunda khona ngama 7 seals. Ama 7 seals atholakala kwincwadi yesambulo chapter 6. Now uma ngaba siyakhumbula lapha ku chapter 6, ekugcineni kwesikhathi lapho kulama 7 seals aveza isikhathi kusukela ngesikhathi sabapostoli bakaJesu la emhlabeni besungula ibandla likaKristu ukuze kube isikhathi sokugcina. Masokufika ekugcineni-ke kulo mlando kubonakala 144,000. Ayiseni khona siyibone. Sike siyibone into engikhuluma ngayo. Isambulo chapter 6, Isambulo chapter 6, siqale kuverse 14 siye Mark 17. Lapha kuverse 14 kufundeka kanje: nezulu lagoqwa njengomqulu wencwadi usongwa, nezintaba zonke neziqhingi zasuswa ezindaweni zazo, namakhosi omhlaba nezikhulu nezinduna nabacebileyo nabanamandla nezigqila zonke nabakhululekileyo bacasha emuhumeni nasemaweni ezintaba. Base bethi ezintabeni nasemaweni, welani phezu kwethu nisisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolakeni lwewundlu, ngokuba usuku olukhulu lolaka lwabo selufikile. Kubanike onamandla okuma na. Amen. Amen. Now siyabuka la ukuthi kusukela kuverse 14 ya 17 kukhulunywa ngesikhathi la sekuzoqhamuka uJesu ebonakala ngesibhakabhaka, ngoba kukhulunywa ngezulu ligoqwa njengomqulu wencwadi. Siyibona leyo nto kuthiwa heaven departed as a scroll, and then kukhulunywe ngezinto ezizokwenzeka. Mase kwenzeka lezi zinto abantu sebebona ukuthi ngempela lolu suku kwakuhlezi kushunyelwa ngalo ngempela liyiqiniso nalo manje lisenzeka. Abasazi ukuthi bacashe kuphi. Lithi iBhayibhile abantu iy'nhlobo ngey'nhlobo zabantu izobe zisiya
ey'ntabeni nasemaweni bathi izintaba mawa siweleni nisifihle asisafuna ukumbona lo hleli esihlalweni sobukhosi nisifihle nasolakeni lowundlu ngoba usuku lolaka lwabo selufikile. So la kukhulunywa nge-second coming. Now ku-verse 17 kuthiwa usuku lolaka labo selufikile, ngubani na ozokwazi ukuma? Siyayizwa leyo nto. So chapter 6 uphela ngombuzo. Umbuzo uthi ubani ozokwazi ukuma ngalolu suku, ngoba kubonakala abantu nje besiya emaweni nasey'ntabeni kuba ngathi akekho umuntu omayo, engathi wonke umuntu uyalahlwa. But mase uqhubeka uya ku-chapter 7 yila kukhulunywa khona ngaleli qembu i-144,000. Seyizwa bazalwane. Yingakho uma ufunda manje kuncwadi yesambulo chapter 7 mhlambe asingayifundi kodwa nje kukhulunywa la ngey'ngilosi zibambe imimoya emine yezulu ukuthi ingabhubhisi umhlaba, zilinde lezi ngilosi ukuze uphawu lukaNkulunkulu lubekwe emabunzini wey'nceku zakhe. Abese uJohane ngezwa inani lalaba ababekwa uphawu lukaNkulunkulu ku-verse 4 uthi babe 144,000. Senzile bazalwane. Manje uNkulunkulu uveza le group ezoma ijabule ngalesikhathi uJesu uzobe esehla. So ngisho ukuthi 144,000 masifunda iziprofeto iyavela njengegroup ekugcineni ekuyiyona ezobe imile ikhona iphila uJesu mase ibuya. Asiyeni futhi la besifunda khona ku-chapter 14. Chapter 14. Yeah. Now uma sizokhumbula uchapter 14 njengoba nje uqala ungoJohane ethi ngabona nanti iwundlu limile entabeni yaseSiyoni. Yabo. uJohane leyo nto uyibona emva ukuthi ebone inhlekelele. Inhlekelele yani yophawu lwesilo. La kunabantu abamukela uphawu lwesilo emhlabeni iningi nje elikhulu. Then kube nabantu icosana abathi cha thina asizolwamukela uphawu lwesilo, sokwamukela uphawu lukaNkulunkulu. Kuthiwa labantu laba bazodlula ebunzimeni obumangalisa kakhulu, yingakho badinga ukuthi bengabantu ababekezelayo. Na uJohane akagcini lapho seyikhuluma ngani, ngoba uJohane kwincwadi yesambulo 13 ukhulume ngey'ntshutshiso. Uthi abantu abangalamukeli uphawu lwesilo kuzokwenzela ngani kubo? Kuthiwa bazobulawa ku-verse 15 lowo. Kuthiwa futhi abazokwazi ukuthenga nokuthengisa. Ngamanye amazwi akusekho nto abazokwazi ukuyenza la emhlabeni. Uma ungakwazi ukuthenga nokuthengisa iyokwenzani ngempela? Ngoba uma ungakwazi ukuthengisa futhi awusakwazi ukusebenza, awusakwazi ukufunda kwabafundayo, awusakwazi ukufundisa, awusakwazi ukuya esitolo uyothenga. Ngamanye amazwi you are cut out from every earthly support. Phezu kwalokho uyazingelwa ngoba engathi yaqhubeka nale nkani yakho. Uyazingelwa, uyabulawa. Na uJohane naye into yokugcina ayibonile. Kodwa uNkulunkulu akashiyi bazalwane ngesithombe ngizothini esidangalisayo. Isithombe esofaka i-discouragement. Cha. uNkulunkulu uyasibonisa la ku-chapter 14 mawuqala ukuthi laba bantu bebeshushiswa naku-ke manje sebebonakala beme entabeni yaseSiyoni newundlu. Kuyazwakala bazalwane. Isiprofeto kahle kahle lesi sekuncwadi kaJoel chapter 2 la kukhulunywa ngokuthi abasindileyo kule nhlekelele ezofika bazoma entabeni yaseSiyoni beme newundlu. uJoel chapter 2 lowo ku-verse 32. So lana kubonakala abantu abasindile kule nhlekelele beme noJesu, kodwa manje bakuphi? Babonakala bakuphi? Sebesezulwini. Sazi ngani ukuthi basezulwini? Akukhulunywa ngeSiyoni lela emhlabeni. Kulula ngoba ingoma abayiculayo bazalwane kuthiwa bayicula phambi kwesihlalo sobukhosi. Seyizwe leyo nto. Nezidalwa ezine kanye namalungu angama-24, 24 elders. Seyizwe leyo nto. So njengoba becula phambi kwesihlalo sobukhosi, wonke umuntu uyazi isihlalo sobukhosi sikephi? Sisezulwini.
sezulwini izwi labo lazakala ezulwini becula ingoma engafundeki. So bazalwane, uJohane yaboniswa le nhlekelele njengoba nalapha kwincwadi yeSambulo chapter 6 waboniswa inhlekelele isikhathi lapho umhlaba yobe sewuphenduphenduka, segoqwa amazulu njengomqulu wencwadi, seyehla inkosi yamakhosi, abantu bebele kuyisiphithiphithi. Bazalwane, isiphithiphithi esisazoba khona abantu abasazi. Le nto esiyifundayo kuyona inganekwane, le nto esiyifundayo into ezokwenzeka. Isiphithiphithi esisazoba khona abantu abasazi. Abantu sebegijimele ey'ntabeni bethi iy'ntaba azibawele. Icabanga leyo nto ufise ukufa, ufise ukufa. And ngiyathathekiswa kakhulu ngoba ibuhlungu le nto ngoyicabangisisa. Abantu bazobe befisa ukufihlwa ebusweni bomuntu, hhayi umuntu oyisitha sabo, kodwa umuntu oweza emhlabeni uzobafela. Bazothi asisafuni ukumbona, bayalazi icala labo ukuthi wathi seyihlawule kangaka, ehlawula izono zabo, wathi seyibabekezelele kangaka, wathi seyibancenge kangaka abantu, kodwa abantu isimemo sakhe hhayi nje basishiya kanjalo, basishaya indiva, babeka izaba phezu kwezaba. Saze saphela isikhathi, baze abantu baphendukela abalandeli bakaJesu bababulala, ngoba labo bazobe bebaleka becela ukufihlwa ulaka lewunto. Kuzobe kuyibona labo bazobe besenza lo msebenzi omubi wokubulala abangcwele ngesikhathi sale nhlekelelo yophawu lwesilo, isikhathi sokugcina. Nawo uNkulunkulu akashiyi sidangele bazalwane, njengokuthi nakuSambulo 7 usibonisile ukuthi 144,000 izoma. Njengoba umbuzo ukuthi ubani eyokuma na, 144,000 izoma. Nala kuyabonakala 144,000 inqobile. Nawo ake sibukele. Khona enye into engifisa siyibuke bazalwane. Ake siyeni futhi asiyeni kuSambulo 15. La kukhulunywa khona futhi incwadi la kukhulunywa khona 144,000. Sambulo 15. Yebo. Ngicela siqale nje ku verse 1 sime ku verse 3. Okay. Ngiyabona. Mesibheka lapha uverse 1 ufundeka kanje. Ngase ngibona esinye isibonakaliso ezulwini esikhulu nesimangalisayo. Izingelosi eziyisikhombisa zinezinhlupho eziyisikhombisa zokugcina, ngokuba kwapheleliswa ngazo ulaka likaNkulunkulu. Ngabona kungathi ulwandle lwengilazi luxubene nomlilo, nabavela ekunqobeni isilo nomfanekiso waso nesibalo segama laso bemi ngasolwandle lwengilazi, benamahabhu kaNkulunkulu, bahlabelela igama likaMose inceku kaNkulunkulu negama lewundlu, bathi, mikhulu iyamangalisa imisebenzi yakho, Nkosi Nkulunkulu Mninimandla wonke, zilungile, ziqinisile izindlela zakho, wena Nkosi yezizwe. Amen. Nala kubonakala futhi 144,000 labazalwane, sazi ngani futhi 144,000? Ngoba kubonakala igroup ehlabelelayo. Kubonakala igroup ehlabelelayo njengokuthi naku-chapter 14 beveza igroup le ehlabelelayo, ingoma engafundeki ukuthi yingoma kaMose inceka kaNkulunkulu nengoma yewundlu. Sizoke siyithinte le ndaba yale ngoma. Now ibonakala le 144,000 emva kokuthi sekwenzakaleni, yini bisenzeka phambi kokuthi kubonakala le 144,000. Uthi verse 2 babonakala engathi baqeda kunqoba ini, banqobe ini, isilo nomfanekiso waso, nani na bazalwane, nophawu lwesilo. Ngamanye amazwi baphuma kule nhlekelele
yize bebecindezelwe babuka nabangani babo nezihlobo zabo nabanye bazalwane babo bebulawa, kodwa ukuthi 144,000 icindezelwe kangaka kanjalo, nabo bengazi ukuthi luyoba yoluphi lwabo usuku lokuthi babulawe kanje, kodwa babekezela bangalamukeli uphawu lwesilo. Ingakho la ukuthi babonakala bethole ukunqoba, benqobe isilo nomfanekiso waso nophawu lwaso isilo. Kuyazwakala bazalwane? So ngisho ukuthi njalo la kuvela khona le nhlekelelo yophawu lwesilo, uNkulunkulu uyasikhumbuza njalo ukuthi bakhona abazonqoba, bakhona abazonqoba, bakhona abazonqoba. So 144,000 abantu bazalwane bazobe bephila ngesikhathi uJesu ebonakala ngamafu, isikhathi uJesu ebonakala ngamafu. Now bakhona abanye bazonqoba uphawu lwesilo bazalwane, kodwa bazonqoba ngokubulawa, ukuthi bazomfakazela uJesu ngegazi nangokufa. Ake sibukeni, asile incwadi yeSambulo chapter 20. Bazalwane, Sambulo chapter 20, Yebo. ufunde verse 4. Verse 4. Isambulo chapter 20 verse 4 ufundeka kanje. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi, bahlala kuzo, banikwa ukwahlulela. Ngabona nemiphefumulo yababenqunywe amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu nangenxa yezwi likaNkulunkulu, nalabo abangakhulekanga kuso isilo nomfanekiso waso, nabangamukelanga uphawu lwesilo ebunzini labo nasesandleni sabo, baphila babusa kanye noKristu iminyaka eyinkulungwane. Amen. Phela siwufunde no verse 5. Oh, no verse 5. Abafileyo ababesele kabaphila yaze yaphela iminyaka eyinkulungwane, lokhu kungukuvuka kokuqala. Amen. Ileyo ndawo bengiyifuza sibone ukuthi la ikhuluma ngokuvuka kokuqala. Ngamamazi evukweni lokuqala. Phakathi kwalabantu abaningi, iziquko eziningi zeminyaka yonke kusukela ngesikhathi sika-Abel kuze kuyofika isikhathi sokugcina, kuthiwa phakathi kwalabantu bazobe bevuswa, abanye bazovuswa abantu kuthiwa babenqunywe amakhanda ngenxa yokuthi abamukelanga uphawu lwesilo, futhi abakhulekanga kusisilo nomfanekiso waso. UJohane babona sebevusiwe, ukuthi uvuko lokuqala lolu babona sebevusiwe, hhayi futhi nje sebevusiwe bangena ezulwini, kodwa uthi ubabona ezulwini sebehlele ezihlalweni zobukhosi. Senzele bazalwane. So ngisho ukuthi vele baningi abantu abazonqoba, kodwa abanye bazonqoba ngokubulawa, ukholo labo bazolufakazela ngegazi nangokufa. Yingakho bazalwane sifunda lezi zifundo. uNkulunkulu uyafisa ukuthi silindele, ngoba uma ukuthi into enje asiyifundanga, masekwenzeka lento le singacishe sikhubeke okholweni. Masekwenzeka lokho kuzoba ngathi cha, uNkulunkulu akathembekele. Kungani engasivikeli njengoba evikela abafana abathathu abahebhe emlilweni? Ibona leyo mase siphonswa emlilweni, kodwa uNkulunkulu ushilo la ukuthi bakhona abanye azovuma ukuthi banqunqe, bashiswe, babulawe ngendlela ezithile ezibuhlungu, befakaza ngakho ukufa ukuthi uJesu inkosi, ukuthi nali iqiniso lakhe. Ngokufa kwabo futhi kuyobe kuphenduka abanye abaningi. But-ke umqondo wethu manje ula ku-144,000. Kunento ezimbalwa abazalwane ngifika sizibone 144,000, ngoba sonke silalele ngesifundo manje singaba yingxenye yalabantu be-144,000 ababonakala beme newundle entabeni yaseSiyoni ezulwini. Ezulwini khona intaba yaseSiyoni esezulwini, njengoba khona neJerusalem elisezulwini. Siyayizwa bazalwane? So labazalwane babonakala kephi? Ezulwini. Sebenqobile. So ngisho ukuthi bazalwane kuzoba nzima, kodwa ubunzima esizodlula kubona kulesi sikhathi uphawu lwesilo kumele sibufanise nobunzima babantu esibabukile bedlula kubona. Uma ubuke mhlambe i-story noma ubuke i-documentary, ngiyathanda ukubuka ama-documentary akhuluma nge-history.
ubuke ukuthi kwenzeka lokhu, kodwa seyayazi i-end result. Siyibona leyo nto. Kodwa uyazi ukuthi cha, njengoba ngibuke manje la kukhulunywa ngo-World War II, kodwa ekugcineni le mpi yaphela. Ekugcineni le mpi yebo yayinzima, yayimbi kanjena kanje, kodwa ekugcineni yaphela, futhi labo babengabasunguli bempi ekugcineni banqotshwa. Siyibona leyo nto. So nalabo bazalwane, njengoba uNkulunkulu esiqoshile esambulela iy'mfihlakalo zabo, ufisa ukuthi masifika kulesi khathi kodwa sibe sazi ukuthi isiphetho sizoba kanje, isiphetho sizoba kanje. Ake sibukeni-ke manje 100. Kuthiwa lana kuverse 4, laba 144,000, okunye ngizokuchaza ngishesha, okunye ngizohlala kukona. Ngizoqala la kuverse 4. Kuthiwa laba abangcoliswanga 144,000 into ayingcoliswanga ngabesifazane. Seyizona bazalwane. Kuthiwa bayizintombi. Kuthiwa yilabo abalandela iwundlu lapho liya khona. Labo bathengwa, yebo. Kuthiwa bathengwa noma bahlengwa ebantwini. Babe ulibo kuNkulunkulu nakulo ini iwundlu. Nabazalwane, mayikhuluma ngokuthi bathengwa noma bahlengwa ebantwini, amanye ama-version noma amanye ama-versions weBhayibheli athi labo bathengwa noma bahlengwa phakathi kwabantu. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Now uJesu mayibuya kunabantu abazovuswa, bezovuswa emathuneni, siyakwazi lokho. But lana uJesu ukhuluma ngabantu abazohlengwa noma ngamanye amazwi abazothathwa phakathi kwabantu abaphilayo, bathathwe nguJesu, babe naye uJesu, base-ke bajoyine lesixuku esivusiwe futhi. Siyayizwa leyo nto. Kodwa lapho kuthiwa bazohlengwa phakathi kwabantu. Uverse 4 usho kanjalo. Kuthiwa bayilibo, first fruits, babe lulibo kuNkulunkulu nakulo ini iwundlu. Now eBhayibhile leli gama lolibo luyalisebenzisa ukuchaza abantu abaningi. NoJesu kuthiwa ulibo ngenxa yokuthi uJesu nguye ukuvuka kwakhe okwavulela ukuvuka bonke abantu abazovuka emathuneni. Siyayizwa leyo. uJesu ukuvuka kwakhe singasithi uliba ngisho yilento, yilesivuno sokuqala uma ukuthi mhlawumbe ubutshalile and then uye ensimini uthathe ama-first fruits. Siyayizwa leyo nto. NoJesu uchazwa kanjalo ngendlela yokuvuka ekufeni. But lapha kuthi bayulibo lukaNkulunkulu, kulesixuku uNkulunkulu azosithatha nasi uNkulunkulu isixuku aqale wasibona siphila saguqulwa kwabe sekuvuswa nabafileyo. Siyayizwa lo bazalwane. So ngaleyo ndlela ukuthi bawulibo noma bayi-first fruit, ngoba uJesu uzofika bephila. Now ake sibuke isimilo sabo. Lo kunye siyakuzwa ukuthi bazobe bephila uJesu ebuya, futhi bawulibo konke lokho. But naku uNkulunkulu afisa ukuthi kuqwalasele ukuze nathi siphikelele ukuthi sibe yingxenye yalelo qembu. Verse 5 lithi iBhayibhile, emlomeni wabo akutholakalanga amanga. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Nasemlonyeni wabo akufunyaniswanga amanga, kabanasici. La kwisingisi sithi abanasici phambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Bazalwane, these two things, uma ngaba sobe yingxenye le group, kumele sibe yizo. Number 1, emlonyeni yethu angabikho amanga, ngabikho inhlobo nje yamanga. Nawo uNkulunkulu angazi ukuthi inkinga yini mhlawumbe, kodwa uNkulunkulu njalo la kwincwadi yesambulo indaba yamanga nje uloke eyiveza. Ngisho noma kukhulunywa ngabantu abangeze bangene kwidolobha elingcwele kuJerusalem elisha, uNkulunkulu kuSambulo 21 kuyaveza ukuthi amanga angeni, kuSambulo 22 uveza amanga futhi amanga angeni. So uNkulunkulu indaba yamanga uloke eyiveza njalo.
ne-144,000 kuthiwa bazalwane emlonyeni nabo azange kufumaneke manga. Futhi kuthiwa abanasici. Siyakhumbula sake safunda ukuthi inhloso kaJesu yayithini ngesikhathi eshiya izulu ezofa la emhlabeni. Uma ufunda incwadi kaTito chapter 2 verse 14 sake salifunda leli vesi. Kuthiwa uJesu owazinikela ngenxa yethu ukuze asihlanze kuwo konke ukungalungi. Yayizona bazalwane. So ukuthi inhloso kaJesu ukuthi asihlanze kuko konke ini ukungalungi. Yingakho uJesu washiya izulu wazofa la emhlabeni. Kwangekona nje kuphela ukukhokha icala lethu. Kwangekona nje ukukhokha icala lethu, kodwa uJesu wayevula umthombo wokugeza izono. Egeze abantu bakhe kuko konke ukungalungi. Now siyathola masifunda ukuthi le 144,000 abantu abazobe begezisisiwe yiwuphi. Seyizona bazalwane. Yingakho malibonakala iwuntu abagijimi bayocasha ey'ntabeni bayajabula ukulibona iwuntu ngoba banobudlelwane nowuntu. Banobudlelwano nowuntu. Nabazalwane masifisa ngizofunda nje into ezimbili ekumele sizenze nokumele sibe yizona. Masifisa ukuthi nathi ngempela sifinyelele la ekuthini singabi nasici. Sawafunda amavesi akhuluma ngokungabi nasici bazalwane. uNkulunkulu egazini lewuntu usiphe amandla ukuthi sihlukane nazo zonke isono. Alikho ibala elingasuki ngegazi likaJesu. Alikho ibala elingasuki. Ungabokhohliswa umuntu othi hayi cha le ndaba nje yokuphelela ukuthi umzalwane ufisa ukuphelele into engekho le. Ungaboyilalela leyo. Kunabantu abaningi abangafisi nokuzwa ngendaba yokupheleliswa noma yokungabi nasici. Kodwa imfundiso le yeBhayibheli. Njengoba ngisho uJesu kwincwadi kaMateyu 5 verse 48 uthi maniphelele njengoba nobaba wenu osezulwini enjani ephelele. Seyizona uthi be ye therefore perfect even as your Father who is in heaven is perfect. So uNkulunkulu uyafisa ukuthi sigeze kuzo zonke izono sihlukane nokubi. Kungabikho isono engizosenza ngibukile ukuthi isono lesi. Seyizwe leyo nto. Yebo ngingalikhuluma iphutha. Kodwa ngibe ngingazi mina ukuthi iphutha. Seyizwe leyo nto. Ngiyakhuluma into ngithi cha umuntu othile usendaweni ethile. Thola ukuthi akekho lapho. Kodwa mina bengitshene ukuthi ulapho. Mina sengisho lokhu akuthini. Yebo mhlambe komunye umuntu ozwayo kuba ngathi ukhuluma amanga. But wena uyazi ukuthi cha enhliziyweni yakho akho nhloso yamanga ukhuluma ngamanga. Ubukhuluma into ngendlela ozitshela ukuthi biyiyona. Yazwakala bazalwane. So ngifuna sibuke ukuthi uNkulunkulu ufisa sibe njani. Ufuna iqiniso ekujuleni kwenhliziyo yomuntu. Kumele sibe njalo masoba yingxenye yeliqembu. Naw bazalwane yini esingayenza ukuthi singabi nasici sinqobe ukona. Nayi inhloso bazalwane eBhayibheli lonke. Yonke into ebhaliwe eBhayibhelini ibhalele le nhloso le ukuthi sinqobe ukona. Njengibesho uma ufunda kwincwadi kaJohane wokuqala chapter 2 mayikhuluma uJohane verse 1 uthi bantwana abancane lokhu ngikulobile. Sayizwe lo bazalwane. Lokhu ngikulobile ukuze ningoni. Kodwa uma ngaba umuntu esona ukhona ummeli noma ukhona umthetheleli wethu onguJesu Kristu, mediator phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uthi lokhu ukulobile. Mayithi lokhu ukulobile izwi lonke. Ulobeleni ukuthi singoni. Ngamanye amazwi masihamba ngezaluleko zikaNkulunkulu asinikeze zona ezwini lakhe. Kancane isimilo sethu siyahlanzeka. Size sifike lapho senze njani? Singoni. Ngoba izwi bazalwane liyahlanza.
Ayisifunde nodwa mhlawumbe into ezimbili nje. Ezimbili ezingasiza bazalwane ukuthi sibe njengaleli qembu leli. Oh, bazalwane. Athina incwadi kaMateyu. Mateyu, siya ku-chapter 26. Mateyu 26. Now, la Yebo. kuMateyu 26, ngicela sifunde uverse 41. Uverse 41 ufundeka kanje. Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma, kepha inyama ibuthakathaka. Amen. Then bazalwane, nayo kunento kumele siyazi bazalwane ukuthi inyama esikuyona njengabangcwele ayishintshi ngoba sokuhlangana noJesu. Nabo abafundi babehlangene noJesu kodwa babesenyameni enjani ebuthaka. Nompostoli uPawuli kunento ayishoyo ukuthi manje sesiyofunda into eziningi kodwa nje mawufunda lapha encwadi yezenzo chapter 14 la kukhona abantu basezweni ekuthiwa kuseListra naseDerbe befuna ukukhuleka kumpostoli uPawuli noBarnabas. Umpostoli uPawuli wabakhuza waze lithi iBhayibheli wazwadabula wakebhula ngisho ingubo yakhe wathi ningakwenzi lokhu ukuthi ngoba nathi singabantu abasenyameni ebuthaka njenganani. Siyibona leyo bazalwane. Mhlawumbe angibeki nje kahle ngesiZulu kodwa ihamba lapho amazwi umpostoli Paul awakhuluma. Ngisho ukuthi-ke nabantu bahlangana noJesu abafundi bakhe behamba naye kodwa inyama yasala ibuthaka. Kodwa ubuthaka benyama akuyona excuse, akuyona into esingayisebenzisa sizikhandele izaba zokuthi kungani sonile. Siyizwa bazalwane kuNkulunkulu. Now uthi uJesu njengoba nisazi ukuthi inyama ibuthaka, nayi into ekumele niyenze nina. Uthi lindani nikhuleke ukuze ningangeni ekulingweni noma ukuze ningawi ekulingweni. Siyizwa bazalwane. Ithi ngesingesi watch and pray. Watch and pray. Lawa ikhuluma nabafundi bakhe. Lesifundo abafundi bakhe zange basilalele. Azange balinde noma mayithi ulindani, mayithi watch isho ukuthi qaphelani. Be careful. Mele uloke njalo uqaphelile. Uloke njalo ukhuleka. Uloke njalo uqaphele, njalo wenze njani ukhuleka. Yini enza ukuthi lokhu uqaphele kangaka? Yingoba inyama yakho ibuthaka, kulula ukuthi uwe. Mawungaqapheli ungawa. Mawungakhuleki ungawa. Amandla siwathola phezulu. Ngomkhuleko sokudonsa amandla phezulu. Ukudonsa amandla phezulu. Futhi masiqaphele sikhuleke. But abafundi abasilalelanga lesifundo. Bagcina bewa. Bagcina bewa. Umpostoli uPetro uyaloba kwincwadi kaPetro uqala kuchapter 5 kuverse 8. Uthi lindani niqaphele. Uthi ngokuba isitha senu uSathane uthi sinjengebhobesi elinjani elibhungayo elifuna noma ubani elingamqwenga. Siyibona bazalwane. Ngamanye amazwi naye uphinde lento ekhulunywa nguJesu. Uthi uSathane unjengebhubesi eliloke lidlula-dlula. Uthi he is as a roaring lion. Kuthiwa he is walking about. Yezo lento makuthiwa he is walking about. Kuthiwa he is looking. Ufuna umuntu nje azomthola. So ngifuna sazi bazalwane ukuthi ngisho sisesifundweni kanje ufunda izinto ezimangalisayo ngezwi kaNkulunkulu. Uya enkonzweni ukhuleka. Ngisho noba usekhaya ukhuleka. uSathane kunecebo nayo alenzayo ngawe. Noba kunesesiye uSathane imbala kodwa siye sithi uSathane suke kuyingilosi zakhe. uSathane angisho akayena uNkulunkulu akakwazi ukuthi abe seyindaweni eziningi ngesikhathi esisodwa. So uSathane isikhathi esiningi uthumela kubantu ngabantu izingilosi zakhe lezi awawanazo ezulwini. Kodwa-ke zonke sithi uSathane. Seyizwa leyo nto ngoba zisebenzela bani? uSathane. So uSathane njalo usuke enza icebo ngomuntu.
icebo lokumwisa. Namanje uSathane kunecebo analo ngumuntu yomuntu ukuthi ayilo njengoba ephuma la ngizomlinga kanje. Njengoba ephuma la ngizomlinga kanje. Kuthiwa unjengebhubesi malizingela. Njengebhubesi malizingela. Now lokho kumele kuthini kuthina? Le nto bazalwane ilotshwa ubani? Ilotshwa nguMnkosela uPetro. Uyayazi into akhuluma ngayo. Njengoba ethi asilindeni siqaphele. Ngoba kunesitha sethu esikhona, asilala siphumule. Lokho sizingela umzalwane esingamuyisa. Lokho sizingela. Uyilobelani lento uPetro? Yingoba unesipiliyoni. Uyazi ukuthi naye ngenxa yokungaqapheli wawa kabuhlungu. Wayiphika inkosi yakhe. Seyizwe lo nto bazalwane. Wayiphika inkosi yakhe kwaze kwaba kathathu. Waze wathuka wasebenzisa ngisho inhlamba. Ethi angiyazi le ndoda enikhuluma ngayo. Esho inkosi yakhe. Wathi mase iqaphele bukisisa into yamenza ukuthi aphike uJesu ukuthi azange aqaphele. Akhuleke. So bazalwane lento ithi kuthina manje kumele siqaphele. Yonke into eyenzakalayo empilweni yakho, isimo ohlangana naso noba yini. Sithi ngiyaphuma manje kunomakhelwane ozongibona. Ngiyakhuleka enhlizweni yami ngoba angimazi umakhelwane ukuthi uze ngani. Angazi ukuthi uSathane uhlose ukwenzani ngokuza kamakhelwane. Seyizwe lo bazalwane. Angazi. So ngoba angazi futhi ngibuthaka ngiwa kalula. Kumele ngibe lento ethi sinokwenzeka njengomakhelwane eza. Kunento mhlawumbe uSathane ahlose kungiwisa ngayo. Ngiyaqala ngiyakhuleka mangithe nesikhathi. Noba ngiyakhuleka nje enhlizweni ngithi uNkulunkulu cela ungibambe, cela ungikhethele amazwi ami njengoba ngizohlangana nomakhelwane. Mawukuthi ngiyasebenza emsebenzini ngibizwe ngumphathi wami oyehhovisi. Kuzokhulunywa ngokuthile nangokuthile. Ngiyakhuleka ngoba ngithi Nkosi angiyazi into iyovela lapha. Mhlawumbe uSathane uzongilinga lapha ukuthi ngiqamba amanga ngizivikele ngokuthi nokuthi. uSathane mhlawumbe uzongilinga njengoba kuzimakhelwane ukuthi ngihlebe ngumuntu othile. Zonke izinto uNkulunkulu angazifuni. Amanga bazalwane uNkulunkulu ethi akawafuna ngempela. Nokuhleba singathathi ngathi into encane. uNkulunkulu umprofetikazi uMiriam. Mawufunda iBhayibheli lithi iBhayibheli uMiriam wayengumprofetikazi. Umuntu ayebusiswe ngalesipho sokuprofeta. Kodwa wathi mayihleba ngoMose. uNkulunkulu wamshaya ngochopho. Efisa uNkulunkulu ukuthi sazi njengabantwana bakhe ukuthi uNkulunkulu akakuthandi ukuhleba. So ziningi indlela uSathane angasifisa ngazo. Ngoba-ke ziningi ithi into asilinde sikhulele. Asiqaphele sikhulele. Noma ngiye enkonzweni ngiyongena nje enkonzweni inkosi ngisize namhlanje ngisaya enkonzweni ngizohlangana nabazalwane. Zithi nje mangihlangana nabazalwane konke nje ngikwenze ngenhliziyo emsulwa. Ngingenzi into ngenzela ukubukwa. Ngingagcini sengiyithola mhlawumbe sengixoxa indaba ekuthini ngingaba ngiyakhonza. Ngingayitholi mhlawumbe sengibuke abantu. Siyabona zonke nje lezi zinto. uSathane azofisa ukuthi sizenze eziyisono phambi komehlo kaNkulunkulu. So bazalwane, one of the most important things enye izinto ebaluleke kakhulu masifisa ukunqoba isono ukuthi simele siqaphele silinde sikhuleke njengebesho uPetro. Siyamkhumbula uPetro ukuthi wawa kanjani. uPetro ngesikhathi ephika uJesu ukuwa kwakhe kaqala kanje. uPetro iBhayibhile wayothe umlilo. Siyakhumbula wayothe umlilo. Now njengobothe umlilo lokhu kumele kusitshene sonke ukuthi kushuthi kwakunjani ke kulobo busuku. Kwakubanda ngoba wayengeke eze othe umlilo kanti kwakunjani kwakufudumele kungadingi singeke sidingi. So kwakubanda. So uPetro njengoba emlilweni kukhona abanye abantu angabazi bese emlilweni nawo. uPetro uya emlilweni hayi ngoba uthi hayi lapha ngizophika uJesu. Cha, uPetro uzokwenza vele into eyisidingo somzimba wakhe, isidingo senyama yakhe ukuthi njengoba ngigodola
ngihambe ngiyofudumeza umzimba. Akananhloso yokona, akananhloso yokuphika uJesu. Kodwa usathane ngalento vele eyisidingo vele uNkulunkulu akasho ukuthi makubanda asigodole. Seyizwa leyo nto. Ngalento vele engesona isono, ngalento eyisidingo futhi emzimbeni. Kodwa usathane waseyithole igap, waseyithola intuba. Uthi nakhu-ke ngizomthola manje. Ngokuthi ayokotha umlilo. Naye emlilweni akaqaphelanga ngoba akalindelanga ukuthi uzolingwa lapha emlilweni. Yena uyokotha nje emlilweni. Manje akasukanga la asuka khona ekhuleka ethi Nkosi cela ungisize lapha. Ngihlale nje eqinisweni. Cela ungisize ngingakuphiki. Akukho akukhulekayo enhliziyweni. Ngoba uthi ngiyokotha kuphela. Sayibona bazalwane indlela usathane angena ngayo. Singaziyo nje usathane uzokulinga ngoba sewungena ethaveni. Cha. Uyokulinga ngisho ungalindele kwindawo la ungalindelanga khona. Yingakho isifundo sithi qaphela ulinde. Ukhuleke. Ngoba sinesitha. Walithola ithuba usathane wangena kumuntu. Wabuza umuntu uthi wena ngomunye wabo. Wabese wangena futhi usathane nasemqondweni kaPetru uthi hey phika ndoda. Mawungaphiki uzokubulawa. Ngoba ubuthaka bazalwane uyesaba naye. Mayengaqiniswanga ngomkhuleko uyawa. Ngisho ehambe noJesu kanjani. But if bazalwane inhliziyo yakhe ayiqiniswanga ngomkhuleko uyawa, wawa, wamphika okokuqala. Kwafika omunye uthi hayi wena ngomunye wabo. Washo wesifazane ngomunye wabo. Baze bathi ngisho indlela okhuluma ngayo ndoda engathi ukhulume kanjani nomlandeli kaJesu. Bakhuluma abalandeli kaJesu bakhuluma kanje. Abanaso isitsotsi, abathuki. Waqala lithi iBhayibheli waqala wathuka. Petru ephika uJesu. So njengoba seyiloba lento la kwincwadi kaPetru uqala chapter 5 verse 8. Uloba bazalwane from experience ukuthi mawungumzalwane ube nezikhathi la uthi ayivele la asikho isidingo sokuqaphela ngoba ngenze ngiwe. Uyokuwa kabuhlungu. So this is the first thing bazalwane. Kumele kube yihabit kithi lena yokuthi vele makunesimo nje ngihlangabezana. Mangithi isimo angisho isimo esibucayi noba isimo esingajwayelekile. Ngisho nje any change of circumstance, change of position. Njengoba ngisuka manje ngiye ngikhuleke njalo. Mangiqeda isifundo ngithi Nkosi sengiyabuyela endlini. Nomndeni wami ngisize ngilethe ukujabula kibo. Ngisize ngibe nesineke. Ngoba angazi ukuthi ngiyofika kunjani lapha. Mhlambe ngiyofika ngilambile njengoba ngikhuluma nje ngizolamba. Mhlambe ngiyofika ngekho ukudla. Uyabona manje usathane seyithola ithuba. Sengiba impatient, sekuvula ukuthi kodwa mama awuphekanga ngani. Ubungazi into ngizolamba. Kodwa cha isicefe lesi. Uyabona leyo nto. So mawumzalwane kumele wathi ngesikhathi sonke ulindile. Uqaphele. Ngoba isitha singakuvukela noma ikephi ungalindele. Unezingane. Izingane ziyakwazi ukucasula umzalo. Ngesinye isikhathi uzubona ukuthi cha indlela okhulume ngayo manje yebo vele ingane ukhulume nayo uyiqondise kodwa ubuke ukuthi cha kodwa manje angenzanga kumKristu. Kwenziwe yini ngoba ubungalindelanga ukuthi uzolingeka. Uye nje ukuthi ayichaphele la akho tshwala lana akho into ezomlinga. Zonke into ezokulinga mhlawumbe uyazazi into ezokulinga zilekudeni. Awulindelanga la. So bazalwane I hope ipoint isayithola every time. Makwenzeka into kumele siyibuke nje ukuthi kungenzeka ukuthi usathane ulaphaya. Usathane thina bazalwane asimazi ukuthi usebenza kanjani mayizingela ngingathini usizingela kuphi nakuphi. Sayizwa leyo nto. But ngokuqaphela nangokukhuleka siyakutsinda. Ngicabanga kunendaba nje yangena emqondweni kodwa izosithatha isikhathi ase ngingayi kuyona. Asibuke indaba yesibili. Asibuke ke ipoint lesibili ukuthi yini esingayenza ukuze bazalwane
sifinyelele la ekuthini singabi nasici, sinqobe isitha. Angifuni uqamba amanga. Uba ungakuthathe le nto engiyishoyo uhambe noJesu indlela yonke, ulokhu nje uxoxa noJesu, mawuzohlangabezana nento nomuntu noba kunani, inkosi lapha angazi ukuthi kuyovukani, njengoPetro wayengazi siye emlilweni ukuthi kuyokwenzakalani. Cela nje ukuthi ungibambe Nkosi, ngibambe isandla, ngibambe isandla. Uyabona lapho njengoba ukhuleka, uNkulunkulu uyakupha amandla futhi nengqondo yakho i-alert. Ngamanye amazwi ku-defense mode, udifenda awudifendi umina. Yazi abanye bethu silokhu sifuna ukudifenda umina. Umuntu angakhuluma into ngawo uyi-self defense, but manje kumele sidifende ini? Sidifende isimilo esathengwa ngegazi ukuthi singangcoliseki, singcoliswe yisono. Sidifende ini? Sidifende igama likaJesu, ngoba masona thina kuhlambalazeka igama likaJesu, ukhuluma kabi nabantu, wenza okubi phambi kwabantu, uthi awubheke ukuthi uyakholwa nje bekhulume kanje. Hayi, abantu abakholwayo kodwa ave nje ngokunye ubone ukuthi cha lento okholwa ayikho, yazi sibona ngabo ukuthi ayikho lento. Uyayibona leyo nto, sekuhlambalazeke uJesu manje. Sozolani into ebalulekile kakhulu lento yokuqaphela, silinde, sikhuleke. Yatheni into yesibili-ke, Psalms 119, Mahubo 119. Yeah. Ngicela sifunde uverse 102. Uverse Amahubo 119 uverse 102 ufundeka kanje: ezahlulelweni zakho angichezuki, ngokuba wena uyangifundisa. Amen. Bazalwane, ithi lana ngiyayifunda nala kule lami iBhayibheli. Kodwa ezahlulelweni zakho angichezuki, ngokuba wena wenze njani? Uyangifundisa. Na bazalwane, uthi uDavide la into emenza ukuthi ahambe ezahlulelweni noba entandeni kaNkulunkulu, yingoba uNkulunkulu nguye omfundisayo. Now mayithi uNkulunkulu yena omfundisayo isho ukuthini? Isho bazalwane, une-personal relationship noNkulunkulu. Une-personal relationship noNkulunkulu. uNkulunkulu yebo uyafisa ukuthi sibe sey'fundwe njengoba sifunda, silalele iy'ntshumayelo njengoba iy'ntshumayelo zilokhu zishunyayelwa nje. But uNkulunkulu uyafisa ukuthi sibe nobudlelwano obunje naye, kube nguye osifundisayo, ube nezinto ozaziyo ukuthi cha lena angiyizwanga entshumayelweni, lena ngayizwa nguNkulunkulu imbala, ngifunda izwi lami, uNkulunkulu wakhanyisa nje into ebengakaze ngiyibone. Siyezwa bazalwane, ube ne-personal relationship noNkulunkulu ukuthi uyasifundisa nangezimo zempilo. Uthi mawuhleli ucabanga ukuthi kodwa lokhu kungani kwenzeka into kanje, uNkulunkulu ngumoya engcwele afake umcabango ophendule lo umbuzo. So uNkulunkulu ufisa sibe nebudlelwano obunje naye, personal relationship. Ngoba singena i-personal relationship bazalwane, uNkulunkulu singamazi, angeke sikwazi ukuma kulezi khathi zenhlekelele ezizokwenzeka. uNkulunkulu masingamazi amandla akhe, singamazi uNkulunkulu uthando lwakhe, asizokwazi ukummela kulezi khathi ezizayo bazalwane. Kumele simazi uNkulunkulu, we need to know God. Kodwa njengoba ngihlezi ngisho, esikhathini esiningi izimo ezambula uNkulunkulu izimo ezinzima, but manje singabantwana bakaNkulunkulu siyayibalekela izimo kanjalo, ngisho noba sifaka kulezo zimo izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu ngezwi lakhe athi yenza ukuthi ubukele ukuthi yebo lokhu kusezwini sengikufundisa kumele ngikwenze, kodwa kuya kunzima ukukwenza ngoba manje uma ngizama ukwenza lokhu kuzoba nalenkinga. So sigcina sesibalekela-ke manje leso simo, kanti isimo sobunzima isona simo esinikeza uNkulunkulu ithuba lokuzibonakalisa. Siyezwa leyo nto bazalwane? Uyabona uNkulunkulu uma ngaba ama-Israyeli ngesikhathi ethi kibo
nimeleni, hambani. Bathi bona hawu, sizohamba kanjani kunolwandle phambi kwethu? Uma ngabe bengahambanga ngoba bebona ubunzima obuphambi kwabo, babengeze bamazi uNkulunkulu okwazi ukuvula ulwandle. Ngokuhamba ufunda uthola isikhathi ufunda Exodus chapter 14. uNkulunkulu before alivula ulwandle waqala wathi abahambe. Ebona behamba abantu behamba nabekukuthi uma ngaba siqhubeka siyahamba isikhathi eside siyongena elwandle, uJehova walivula ulwandle. So zikhona izinto ezikhulunywa nguNkulunkulu azasizenze, kodwa ngenxa yokuthi sisaba ubunzima noba asazi ukuthi kuzokwenzakalani uma senza lokhu, sigcina bazalwane sigejana nethuba lokumazi uNkulunkulu kanzima. Isikhathi bazalwane sentswelo isikhathi seNkulunkulu ukuthi azibonakalise. Thola mhlambe siswela ulwazi, siswele mhlambe imali, siswele abangani, zonke lezo zinto. Kodwa isikhathi ukuthi uNkulunkulu azibonise on a daily basis. Amathuba nje ayavela, amathuba nje. But uNkulunkulu asimnikezi ithuba lokuthi azibonakalise ngoba sikhetha indlela elula. Usesimeni mhlawumbe la uyabuka ukuthi uma uke wakhuluma iqiniso, abangani bakho mhlawumbe bazokuthukuthelela. Ngoba umuntu kumele umtshele iqiniso, njengoba iBhayibheli bazalwane liyasiyala ngokuthi kumele abangani bethu kumele sibatshele iqiniso. Umuntu uma ubona usenkingeni kanje nakanje kumele umtshele iqiniso ngokuba igazi lakhe lokubuzwa kuwe uma ukuthi awusenanga ubona. Umuntu umtshele manje wesaba umtshele ukuthi kodwa izovela ngizonda engeke ingcono atshene umuntu. Mhlawumbe uze into ngomuntu usaba approach kungcono ukuthi engeke ingcono abuze umunye noba angayizwa nje, kodwa umuntu oclose naye ubungakwazi ukuthi umbuze. Ama-situation lawo asimple, bese kuba khona namanye-ke angekho simple, engeyona into evela on a daily basis, kodwa nje kuvele mhlawumbe ukuthi uyafunda uyathola izwi kaNkulunkulu, njengoba sike sifunde bazalwane ngokugcina imiyalo kaNkulunkulu. Kube nemiyalo othi uma uyibuka ukuthi kodwa uma ngigcina lo myalo manje imiphumela yokuthi ngigcine lo myalo kuzoba yilokhu nalokhu nalokhu. And ngokuthi bazalwane singamlaleli uNkulunkulu, sigejana nethuba lokumazi uNkulunkulu kangcono. uNkulunkulu uyazazisa, uyazibonakalisa bazalwane ezimeni zokuswela, ezimeni zobunzima. Uyabona uma ngikho ubunzima obukhona, uNkulunkulu akanathuba ngoba vele yonke into isuke-right, akanathuba lokuzibonakalisa. And uma ungenayo i-personal experience yamandla kaNkulunkulu, yebo kungakhulunywa ngashunyayelwa, uthinteke ngoba izwi kaNkulunkulu linamandla liyathinta, but kuhlele kuzobe kukhona abazalwane okushodayo. Kuhlele kuzoba khona okushodayo. uNkulunkulu uyafisa ukusipha i-personal experience yamandla akhe ngokuthi simlalele ngesikhathi zonke, and sometimes ukumlalela uNkulunkulu kuzosiletha ezimeni ezithande ukuba bucayi. Seyizwile bazalwane, nangu Elijah ngambona ethi uNkulunkulu hamba uye ezweni laseZarefat. Kunomfelokazi engimlungisile ukuthi akondle. Uthi usho kanjani uNkulunkulu uma ufunda zalo mathuluzi? Manje mayifika u-Elijah into emangalisayo ukuthi uthi uNkulunkulu seyimlungisile lo mfelokazi ukuthi amondle u-Elijah. Kodwa-ke manje mayifika u-Elijah ufika lapha lo mfelokazi uthi hawu ufulawa wokugcina, isiko sokugcina ukuthi ngidle nendodana yami sithi. Awu nakho-ke manje bekumele ngabe uyadideka umuntu kaNkulunkulu athi hawu uNkulunkulu ungiletheleni la bebaningi kanje abantu abacebile, amafriji wabo agcwele, ungangisa nje umuzi umuntu onefriji elinokudla okugcwele, singaloke ngitatazele, kodwa Nkosi wahlezi ungitatazelisa. Ubungicela ungiphe ukudla ngamagwababa, ngingazi ukuthi amagwababa ayokudla yini lokudla nje amagwababa ehlala kangaka, noba ayokuletha ngempela ngahlala Nkosi. Kodwa manje sewungiletha kulo mfelokazi oseyiselelwe isiko esisodwa othatha hawu. Kodwa inceka kaNkulunkulu ayishongo kanjalo, ngoba iyazi ukuthi uma ulalela uNkulunkulu, ngisho noba isimo kubukeka ngathi cha sinzima-ke lesi, yithuba lelo lokuthi umazi uNkulunkulu.
ngempela bamazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wabondla kwaze kwabuya imvula. Seyizwe lento bazalwane? Kwaze kwabuya imvula lana izulu eSirayeli baqala batshala baphinde bavuna kwabe sekukhona ukuthi kuba khona ukudla-ke manje sanqamuka-ke simangalisi ngoba sekukhona indlela ejwayelekile ukuthi batshale baphile. So ngisho ukuthi bazalwane, ukulalela uNkulunkulu kuyasisiza ukuthi simazi uNkulunkulu. uNkulunkulu uyazibonakalisa ezimeni ezinzima ukuze nathi njengoDavide sithi, Nkosi ngikubonile, Nkosi ngifundiswe nguwe. Le nto le ngiyikhulumayo uma ngithi uNkulunkulu uyanaka, angiyizwanga empumelelweni, ngiyibone kuwe uNkulunkulu unginaka. So uNkulunkulu uthi bazalwane, leyo nto iyasisiza ukuthi sihlale ezinyathelweni zakhe. Yabona uDavide ekhuluma, ngiyayithanda kakhulu, yazi ngithanda leli vesi. Uthi ezahlulelweni zakho angichezuki ngokuba wena uyangifundisa. Emangalisayo bazalwane, ukufundiswa nguNkulunkulu. Ukufundiswa nguNkulunkulu, personal relationship. So yizo lezi zimbili esizidingayo ukuze bazalwane singoni, kungabikho lula kusathane ukuthi asiwise. Kube ne-personal relationship noNkulunkulu and futhi siqaphele, silinde, sikhulele lezo zinto. Now nayinto yokugcina engifuna siyibone, yamangalisa le siyibuka bazalwane, and then-ke siyabhala. Asele incwadi yesambulo 14. Kusambulo 14 siyakhumbula bazalwane, sifuna 144,000 singakhohlwa. Kusambulo 14 kuthiwa i-144,000 bayacula ingoma. Akekho futhi omunye umuntu okwazi ukuyicula le ngoma, ukuyivuma le ngoma ngaphandle kwale 144,000. Now masifunda kwincwadi yesambulo 15 siyatshelwa ukuthi le ngoma abayihlabelelayo kuthiwa yingoma kaMose, inceke kaNkulunkulu, nani? Newundlu. Seyizwe lento bazalwane? Now ingoma eyahlatshelelwa uMose nezixuku zaseSirayeli ziphuma eGibhithe kwakuyingoma eyayithini? Uma ufunda ku-Exodus chapter 15 kwakuyingoma ye-experience yabo. Siyakhumbula? Ngoba bazi ukuthi uNkulunkulu uJehova yindoda yempi. uJehova yindoda yempi. uFaro nebutho lakhe uliphonse elwandle. Isho kanjalo ingoma. Ithi uJehova yindoda yempi, lo icula kanjalo. So babecula ingoma eye-experience. So makuthiwa lana i-144,000 izocula ingoma kaMose newundlu, kusho ukuthi i-144,000 izocula ingoma ye-experience yabo. Yingakho engekho omunye ozokwazi ukuthi ayicule le ngoma, ayivume le ngoma, ngoba i-144,000 izobe idlule ku-experience engafani neyabanye abantu. Yebo bazalwane, iBhayibheli encwadi yesambulo kuthiwa kusambulo 7 kuthiwa labo yilabo abadlule ebunzimeni obukhulu, kodwa bahlanza ingubo zabo egazini lewundlu. Badlule kodwa ebunzimeni obukhulu, 144,000. So yingoma le ye-experience. Yingakho engekho umuntu okwazi ukuyifunda ezulwini okwenye okwazi ukuyicula, because abanayo le experience ye-144,000. La sibuke bazalwane, le ncwadi engihlezi ngikhuluma ngayo, wonderful book, ikhuluma ngeyiprofeto, Great Controversy, ibhalwe u-Ellen White. Ikhuluma ngale ndaba yale ngoma. Isho nje lento bengisho, kodwa ngiyathanda ukuthi siyifunde. Ithi le ngoma icula 144,000, ithi it is the song of Moses and the Lamb, a song of deliverance. Ithi none but the 144,000 can learn that song, for it is the song of their experience, an experience such as no other company has ever had. Kuthiwa yingoma ye-experience yabo, yingoma ehambiselana ne-experience abadlule kuyona nendlela uNkulunkulu abasindise ngayo. Na kuthiwa le experience, kuthiwa bazalwane, le ngoma ye-experience yingoma kaMose newundlu. Makuthiwa yingoma kaMose newundlu, and then phinde kuthiwe futhi ingoma ye-experience, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi bazoba ne-experience
ethi ayifane ne-experience uMose neWundlu abadlula kuyona. Seyizwini bazalwane? That's why ibizwa ngengoma kaMose nengoma yeWundlu. So 144,000 izoba ne-experience ethi ayifane ne-experience yeWundlu, ethi ayifane ne-experience kaMose. Now uMose bazalwane, i-experience yakhe yayinjani? uMose iyammangalisa i-experience yakhe. uMose wadela konke. Seyisesimweni la uMose wayengaba yinkosi eseGibhithe, abe nengcebo yonke, abe nodumo lonke, kungabikho into ayihluphekelayo, kungabikho futhi umuntu omthumayo, kungabikho futhi umuntu omtshenayo, ngoba uyinkosi uba abe uFaro. Yazi uma uFaro awutshenwa umuntu, wena otshena abantu, awuceli kumuntu, abantu bacela kuwe. Bazalwana, siyazi lezi uMose wayishiya. Kodwa iBhayibhile malikhuluma kwincwadi yamaHebheru chapter 11 verse 24 lithi, by faith Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the children of God rather than to enjoy the pleasures of sin for a season. Kuthiwa uMose seyekhulile wanqaba ukubizwa ngokuthi uyindodana yendodakazi kaFaro. Wakhetha ukuthi ahlupheke nabantwana bakaNkulunkulu kunokuthi athole ubumnandi besono besikhashana. Sayize lo bazalwane. Kuthiwa uMose wakhetha ukuhlupheka nabantwana bakaNkulunkulu, ukuthi he chose to suffer affliction with the children of God. uMose, ngamanye amazwi, impilo kaMose ngesikhathi seyiflathela ubukhosi, ngesikhathi seyiflathela iGibhithe, impilo kaMose kwaba impilo yenhlupheko. Naku lo muntu ebengaba yinkosi, naku sesiyambona seyelusa izimbuzi nezimvu, mhlambe ney'nkomo zikaJethro. Kuthi waba ngumelusi 40 years engumelusi. Ecabanga lo muntu bazalwane engumelusi. Bazalwane, kuthi uMose wayeyisihlakaniphi esikhulu. Kanjalo uStefane uma ufunda kwincwadi yeZenzo chapter 7 count verse 22 no verse 24. So now the man Moses was learned in all the wisdom of the Egyptians. Kodwa manje naku seyihlupheka seyingumelusi wezimvu uMose. Waphinde wahlupheka futhi seyihamba nabantwana bakaNkulunkulu. Njengoba sasifunda last week ngezinye izikhathi babehamba bengaphuza amanzi 3 days ngekho manzi. Akusho ukuthi uMose yena njengomholi wayenesigubhu sakhe la eceleni. Cha, mabomile bonke naye womile. Futhi yena wahlupheka ngisho ukudlula bona, ngoba bonke babethi bakunenkinga bazokhala kuye. Ngiyakhumbula abazalwane bemhlupha. uMose wahlupheka, experience yakhe yileyo ukuthi uMose wahlupheka kakhulu. Futhi uMose ukuhlupheka owahlangana nabo akona ukuhlupheka ukuthi mhlawumbe hayi ngenxa yokuthi uzenzile ngokungafundi noba ngokalo. Cha, kuthiwa wakhetha. Sonjalo umpostoli uPawulu kumaHebheru kuthiwa he chose to suffer with the children of God on purpose. Akuzifikela kanga nje. Wabuka ukuthi okay, lana mangiyinkosi ekuzoba mnandi, yonke into nje izozihambela kahle. Mangikhetha leni indlela ngizohlupheka. Kuthiwa wakhetha indlela yokuhlupheka ngoba indlela yokuhlupheka kwakuyindlela enoJesu. So ukuthi 144,000 bazoba ne-experience enjalo. Kunezinto abazozidela, kunezinto abazohlukana nazo ngenxa yokuthi bafuna ukuhamba ngenye indlela ephambene nalezo zinto, kodwa leyo ndlela inoJesu. Indlela bazalwane zazoba nzima. Hayi ngifunde esinye isicaphuno la u-Ellen White ekhuluma ngoMose. Mayikhuluma ngoMose la ithi the burdens placed upon Moses were very great. Kuthiwa few men will ever be so severely tried as he was. Yet this was not allowed to excuse his sin. Siyakhumbula isono sikaMose la washaya idwala kuthiwa kakhulume. Yiso lesono okukhulunywa ngaso. Kodwa into engifuna siyibone la kuthiwa uMose umthwalo wayewuthwele kwawumthwalo omkhulu kakhulu. Emva kokuthi seyihluphekile eminyaka ewu-40 engumelusi, lokhu ezula iy'ntaba efunana nemfuyo kaJethro uma engebuyanga ekhaya. Manje sengumelusi umhlambi omngaka wabantu. Abantu babenenkani, abantu babemcunula uMose.
Kuthi bambalwa abantu bayoze balingwe ngale ndlela uMose walingwa ngayo. Very few men will ever be so tried as he was. Sayizwa lona bazalwane? Ngifuna sibone njengoba kuthiwa i-144,000 icula ingoma kaMose newundlu. So i-144,000 abantu bazobe bephila uJesu esehla ngamafa. Abantu bazobe bekhethile bathi hayi cha kungcono impela sihlukane nemisebenzi kunokuthi sithole uphawu lwesilo. Kungcono sizondwe ngisho nayizihlobo noba nabangani noba umphakathi kunokuthi samukele uphawu lwesilo. Bazobe bekhethe ukuhlupheka nokuhlushwa bazikhethele banikezwe i-choice la emhlabeni kodwa yamukela uphawu lwesilo kube buthebelele yonke into ibe mnandi bathi hayi sikhethe ukuhlupheka. But bazalwane if asikujwayeli manje ukubekezela ukuhlupheka angeke ukuthi mase kufika lesikhathi sikwazi ukukhetha ukuhlupheka. So uNkulunkulu uma isilungiselela lesikhathi esizayo zikhona izinto azozivumela ukuthi zenzeke eziwukuhlupheka ngoba uyasilungisa silungisele isikhathi esizayo. Kufana nokuthi ngeke umuntu ewuthisha isazi ukuthi ama-students wakhe azobhala mhlambe ngenza isibonelo azobhala i-maths azobhala u-higher grade kodwa yena mayiba-prepare lokhu ebanikeza nje amaphepha abanika standard grade. Siyabona leyo nto? Cha, angiboni ukuthi khona uthisha ongenza leyo nto. So noNkulunkulu ebuka izinto izimo ezohlangana nazo bazalwane mayitasiprepare uzovuma izimo ezithi azifane ngelevel naleso. Ingakho ukuthi 144,000 baze kungabantu abadlule ebunzimeni obukhulu. Nakuthi ingoma kaMose newundlu, iwundlu siyalazi ke bazalwane uJesu akekho umuntu okahlupheka njengoJesu. Akekho umuntu okahlupheka njengoJesu. Yebo bazalwane kodwa akunankinga ingikhiphile ngicabanga nje i-network bengifuna nje ukuveza ukuthi okunye i-144,000 ezohlangabezana nakho kakhulu as uNkulunkulu esilungiselele for isikhathi esizayo futhi nakulesikhathi esizayo yini ama-trials azoba yinhlobo ngey'nhlobo and bazalwane ama-trials uNkulunkulu uyawasebenzisa ukuthi ahlanzisise isimilo sethu kube kugcineni u-144,000 i-first fruit bazalwane kaNkulunkulu. 144,000 i-reflection kaJesu njengoba enjalo. Abantu abazobe benegama likaNkulunkulu emabunzi abo character. Siyezwa bazalwane? So i-character ngezinye izikhathi ikhandwa ama-trials. uNkulunkulu uyabavivinya abantu avume kube nezinto ezithile ezibahluphayo iy'nhlupheko. And lapho uNkulunkulu ukhanda isimilo. Cha ukuthi ngizoma lapho ngesifundo sesi-144,000 and siyakhumbula sifunda last week ukuthi bazalwane iy'nhlupheko ngokwazo aziyona i-guarantee noma ama-trials ngokwawo akuyona i-guarantee ukuthi isimilo sethu sizohlanzeka. Sayizwa lento bazalwane into eyenza ukuthi isimilo sihlanzeke yindlela esiwafeyisa ngawo lama-trials. Ngakho sasifundile kuncwadi kwabaseFilipi chapter 2 kuverse 14 no-15 ukuthi kumele senze konke ngaphandle kokukhononda, do everything without murmuring, do all things without murmuring. Senze konke ngaphandle kokukhononda. Uverse 15 athi ukuze singabi nasici. So into eyenza ukuthi bazalwane into eyenza ukuthi ama-trials akwazi ukusigezisisa bazalwane ukuthi during the trials thina besinjani asifundisana ama-trials ngoba sometimes umuntu kuthi makuvela ama-trials iy'nhlupheko kunokuthi ahlanzisiseke ama-trials amcolekise angabi nasici. Umuntu lapho kuvela ububi bakhe bangempela mase esimeni esinzima ba umuntu omuhle isimo masilula kodwa mase kunzima kakhulu kuvele ububi bakhe. Sayizwa leyo nto? So ngisho ukuthi ama-trials on their own akusiyi-guarantee yokuthi bazalwane sizohlanzeka but into ebalulekile ukuthi how do we take the trial. And uMpostoli Paul one of the things ekumele siyenze ngesikhathi sokuzanyazanyisa kumele singakhononi qhubeke nje
ukhulume noNkulunkulu uthi inkosi icela ungisize zesimini esikanje, inkosi icela ungisize. Qhubeka ukhulume ngobuhle bukaNkulunkulu. Zonke izinto besizifundile last week. Ama-trials bazalwane masenza kanjalo sizowanqoba ngaye uJesu. Ake sivaleni-ke ngomkhuleko isifundo sethu se-144,000. Nkulunkulu namandla siyabonga ngosifundisa. Sikubonga kakhulu nje Nkosi ngosivezela iy'mfihlakalo zezwi lakho. Izwi lakho ngempela liyamangalisa. Siyacela Nkosi usisize, usilungise izimilo zethu. Usilungise Nkosi ukuhamba kwethu. Ukuze Nkosi makufika kulesi sikhathi senhlekelele enkulu yophawu lwesilo, sikwazi Nkosi ukuthi sibe ngamaqhawe akho namaqhawekazi akho, sikumele ngisho noba Nkosi kubiza ukuthi sife, sihlukane nobuthebelele, sihlukane nemindeni mhlawumbe, sihlukane ney'hlobo. Nkosi yezulu, siyakucela siyakunxusa ukuthi nanamhlanje ungabi nanhlekelele, sibe naleyo nhliziyo Nkosi ethi kungcono sihlukane nanoba yini kunokuthi sihlukane nawe Jesu. Ngathi Nkosi wasifela, washiya izulu, kukuhle kumnandi ezulwini. Seyixoshiwe uSathane ney'ngilosi zakhe babefaka ukona, sekumnandi ezulwini. Kodwa Nkosi izulu walidela ngoba uthande thina. Cela usisize nathi Nkosi sikwazi ukudela konke ngoba sithanda wena. Siyacela Baba amandla kakhulu ngegama likaJesu Kristu, amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just